Kwincwadi ka1 Samuel kwiTestamente elidala sifundiswa ngowesifazane ogama lakhe linguHana owayithola esesithenjini ngesimo sokuthi indoda yakho Elkana yayinomunye unkosikazi ogama lakhe linguPenina. uPenina wayekhuluma amagama abuhlungu njalo kuHana ngenxa yokuthi uHana wayengabatholi abantwana. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uHana lento yamhlupha waze waya ethempelini wayothandaza phambi kwampristi ogama lakhe linguEli. Lapho wathandaza khona kwaze kwanyakaza indebe kodwa iphimbo langaphuma. uEli waze wacabanga ukuthi lo wesifazane udakwe yiwayini eliningi. Ngiyayithanda impendulo yakhe mayiphendulela ngoba uthi cha Nkosi yami inceke yakho kayidakiwe kepha ngithulula umphefumulo wami phambi kwaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi zona zonke incazelo ekhona zokuthi umthandazo uyini iyona incazelo lekaHana engiyithanda kakhulu kunayo zonke incazelo ezikhona. Ukuthandaza kukhipha konke okungaphakathi kithi sikukhiphele kuNkulunkulu owazi konke. Intshumayelo namhlanje ikhuluma ngomthandazo isuselwa kwabasePhilippi chapter number 4 verse 6. Umfowethu Mlondi uyena ozobe eshumayeza kafushane. Kuke kwabuzwa odokotela bengqondo ukuthi eziphi izimo ababhekana nazo kakhulu namakhasimende abo. Base beveza ukuthi u25 wama% abahlali base South Africa unenkinga yokukhathazeka phecelezi i-depression noma i-anxiety. Kulama percent kubalwa nabantu bendlu yokukholwa. Ngakho uyabona ukuthi lena inkinga engabhekananga kuphela nabantu abangakholwa kodwa ngisho nabendlu yokukholwa babambekile lesi simo. Abazalwane nje bakhathazekile. Yiloko esikubonayo nakule ncwadi yabasePhilippi. Mawufunda nje isahluko sokuqala uyabona uPaul uyabonga ibandla indlela elimlekelele ngayo ekushumayeleni ivangeli. Uyabachazela nangesimo sakhe njengoba nje esejele. Mawehla ubuka isahluko sesibili ila khona esithola ukuthi kunabantu ababenza ngokuyicabangela bona. Benza isono sokuyicabangela bona bodwa. uPaul uyabakhuza uthi mabafunde kuKristu owazithoba noma waye uNkulunkulu kodwa wathatha isimo sobunceko. Ngakho ke uPaul uthi yilowo mqondo nabazalwane kumele babe nawo. Mawehlubuka isahluko sesithathu sizwa kuthiwa kwakunabafundisi bamanga ababefundisa ukuthi kumele abazalwane bathobele umthetho omdala ukuze basindiswe ngokuphelele. uPaul uyalungisa ke lelo phutha. Bese ke singena kwisahluko sesine lesesifunde kuso. Sithola uPaul ke manje ekhuthaza ibandla ukuthi alithokoze enkosini njalo njalo. Ngakho ke uyabona ukuthi labazalwane basePhilippi bebeneyinkinga ezazikhona ebezenza ukuthi bangabi nayo injabulo noma intokozo ephelele kuKristu. Nempilo yomzalwane ithi cishe ayibe nje. Impilo yomzalwane kuyaba khona nje ikhathi la khona kube nezinkinga eziningi ezenza umzalwane agcine engenayo intokozo kuKristu. Uthola ukuthi umzalwane uyaya endlini yokukhonza uyahlanganyela futhi nakwizinkonzo kodwa nje intokozo ephelele ingabikho ngenxa yobuningi bezinkinga. Kodwa masibuka lamavesi uPaul ezama ukusinika ikhambi lokubhekana nalenkinga yokukhathazeka. Uthi ningakhathazeki ngalutho kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuya kulondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Lana kunamaphuzu amathathu engifuna siwabheke avezwa uPaul. Okokuqala uPaul uveza inkinga ukukhathazeka ebhekene nabazalwane ekumele bayisuse kubo. Okwesibili uPaul uveza isixazululo esiwumkhuleko
ekumele abazalwane basenze esikhundleni sokukhathazeka. Okwesithathu uPaul uveza imiphumela yokukhuleka. Asibuke ke iphuzu lokuqala. uPaul ukhuluma ngokukhathazeka. Uthi ningakhathazeki ngalutho. Uqaphele la ukuthi uPaul akasho ukuthi asiba abantu abangakhathali noma abanganaki, kodwa ukhuluma ngokukhathazeka, lokhu okukwenza ukuthi uze ugcine ungenayo intokozo kuKristu. Ube umuntu ohlele balisa, ongena njabulo, ongathokozile nje ngempilo. Uma sifunda intshumayelo yasentabeni kwincwadi kaMateyu isahluko sesithupha kusukela kuverse 25 kuya kuverse 13, uJesu uyasivezela ukuthi ukukhathazeka kuyimiphumela yokungamethembi uNkulunkulu nokugxila ezintweni zalelizwe esikhundleni sokufuna umbuso kaNkulunkulu. Ukukhathazeka kuwumphumela yokuzifunela ukuthandwa yithi. Ukukhathazeka kuyimiphumela yokungamukeli intando kaNkulunkulu. Ngakho uPaul usebenzisa amazwi afanayo nasetshenziswa inkosi uJesu, athi ningakhathazeki ngalutho. Uma uzizwa ukhathazeka umzalwane, awuhlole ukuthi lokukhathazeka kwakho ngabe kuqhamuka enhlizweni elungile yini noma kuqhamuka enhlizweni ezifunelo kwayo, enhlizweni engafuni ukukholwa nokwamkela intando kaNkulunkulu. Uthi ke uPaul esikhundleni sokukhathazeka, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu, nokukhuleka, nokunxusa kanye nokubonga. Nali ikhambi bazalwane, nali ikhambi lokuqeda ukukhathazeka, umthandazo. Inkosi uJesu isibonele esihle kulokhu. Masifunda incwadi kaMateyu isahluko 26 uverse number 36 kuya ku44. Khona ke uJesu wafika nabo endaweni ebizwa ngokuthi Getsemane. Wathi kubafundi bakhe, hlalani lapha phansi, mina ngisaya kothandaza laphaya. Ethatha uPetro namadodana amabili kaZebedewu waqala ukuba lusizi nokukhathazeka kakhulu. Wathi kubo ngilusizi kakhulu kuze kube seqophelweni lokufa. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Eya phambili kancane wawa ngobuso, wathandaza wathi, Baba, uma kungenzeka le ndebe mayidlule kimi. Nokho kungenzeki intando yami, kodwa kwenzeke intando yakho. Wabuyela kubafundi wabathola belele. Wathi kuPetro, beningeke nilinde ngisho nehora elilodwa nje kanye nami. Hlalani nilinde futhi nithandaze njalo, ukuze ningangeni esilingweni. Yebo, umoya uyafisa kodwa inyama ibuthakathaka. Waphinda kwesibili wahamba futhi wathandaza wathi, Baba, uma kungena kwenzeka ukuba lokhu kudlule ngaphandle kokuba ngiphuze, intando yakho mayenzeke. Waphinde wabuya wabathola belele, ngoba amehlo abo ayesindwa ubuthongo. Ngakho wabashiya waphinde wahamba wayothandaza kwesithathu, ephinda esho into efanayo. Inkosi yethu bazalwane ekukhathazekeni kwayo yakhuleka. Ngisho mawufunda uLuka isahluko sesihlanu uverse number 16 iyakuveza ukuthi uJesu wayenomkhuba wokuhlala aziqhelise nabantu ayekokhuleka. Ibandla encwadini yezenzo nalo sibona lenza umkhubo ofanayo. Izenzo isahluko ses12 uverse number 1 kuya kuverse number 5 kuyavela ukuthi uHerodi welula isandla ukuba ahlupha abathile bebandla. Wabulala uJakobe ngenkemba. Wayesebamba noPetro. Lithi iBhayibheli ngenkathi ebamba uPetro naye esehlosa ukuthi amveze ngaphandle ebantwini ezombulala, ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Inkosi uJesu nebandla lokuqala bangcwele babekhuleka ngezikhathi zobunzima. Thina ke singcono ngani uma singakwenzi lokho? Futhi uPaul uthi
Umkhuleko awukhashwe ukubonga. Uzobuza komunye umzalwane ukuthi ngibongani izinto zingahambi kahle. Okokuqala ubonga ukhumbula ubuhle bukaNkulunkulu kwizinto akwenzele zona esikhathini esedlule. Okwesibili ubonga uzithoba kwintando kaNkulunkulu ngalokho uNkulunkulu akwenzayo empilweni yakho namhlanje. Okwesithathu ubonga wethemba uNkulunkulu ngekusasa. uPaul useveza imiphumela ukuthi masikhuleka ngezikhathi zokukhathazeka. Uveza imiphumela ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Ukukhuleka kuzoshintsha thina inhliziyo zethu. Kuzosusa ukukhathazeka kube khona ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda. uNkulunkulu asipha intokozo nenjabulo noma izinkinga ezikhathazayo zikhona. Lokhu kuthula engeke uzokuthole kwenye indawo ngaphandle kukaNkulunkulu. Imali angeke ikunike lokuthula. Imfundo ngeke ikunike lokuthula. Noma ungaya kodokotela nezinjula buchopho zengqondo angeke beze bekwazi ukukunika lokuthula uPaul akhuluma ngakho. Akuchazeki ingqondo yomuntu angeke ikwazi ukuchaza. Kodwa siyabonga iNkosi ukuthi lokuthula kukhona futhi thina esikholwayo siyakwazi lokuthula. Noma singeke sakwazi ukukubeka ngamagama sichaze. Kodwa siyakwazi, siyakuzwa enhlizweni zethu. uJesu kwincwadi kaJohane isahluko 14 verse number 27 uthi ukuthula ngikushiya kenina, ukuthula kwami nginipha khona, akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, ingesabi. Yamuzwa kuJesu uthini ukuthi ukupha kwakhe akufani nokwezwe. Ayikho into kulomhlaba engasinika lokuthula ngaphandle kukaJesu. Lokhu kuthula yilokho okwenza uPaul noSila bephakathi ejele, bebanjwa amaketango beboshiwe, kodwa bezwakala beqhuma ngendumiso. Umuntu nje ongazani noNkulunkulu angeke ayiqonde lento ukuthi umuntu osebhlungwini oboshiwe ngamaketango udumisa kanjani. Ngisho ufunda umlando webandla amaqhawe enkolo yobuKristu uzothola ukuthi babe ngabantu ababehlangana nokukhulu ukuhlushwa nokucindezelwa, kodwa akekho owafa ekhalaza. Bonke babe ngabantu ababegcwele intokozo nokuthula ngisho nasekubulaweni kwabo. Bazalwane, kuyiqiniso asiphiki sonke sinezinkinga, sixakekile. Impilo nje inezinkinga, kodwa siyabonga amazwi enkuthazo kulamavesi esiwafundile. uPaul akakuphiki bazalwane ukuthi izinkinga yebo zikhona la ebandleni labaseFilipi, kodwa uPaul uthi ebukhoneni bazo lezo zinkinga masingagxili kuzo, kodwa masenze okungcono sikhuleke. Ngoba masikhuleka ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda kuzoba seyinhlizweni zethu. Sengathi lokho kukhulunywa umpostoli uPaul singakuthatha bazalwane, sikuthathe sikuphile ukuze sizoba nakho ukuthula kukaNkulunkulu nasezikhathini zobunzima. Amen. Sibonge kakhulu kunina nonke enithatha isikhathi senu nalalela intshumayela yethu yanamhlanje. Sibonge nakumfowethu Mlondi okuyena osiphile ivesi namhlanje. Sibonge kakhulu ukubona bonke abantu abayesekayo le podcast ngokuthi basiphe indlela. Siyathanda ukuthi sinigqugquzele nokuthi sinikhumbuze ukuthi intshumayelo kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify, Amandla Ensindiso podcast. Siyabonga.